Abalandeli bavunyelwa enkundleni yokuqala ngqa emdlalweni weBafana Bafana neEthiopia ngenyanga edlule, kanti nakulokho kuzovunyelwa isibalo esicishe sifane sabalandeli abayi1,500, kanti amathikithi azothengiswa ngekhulu lamarandi ithikithi ngalinye kusukela namhlanje. Yonke imininingwane efunekayo izofakwa kuwebsite yokuthenga ithikithi. Kepha iStadium management bathi bayazi ukuthi akona wonke umuntu ozothenga ithikithi ku-internet. And it is in discussions going forward, because we need to cater for the spectator that has no access to that platform. So there's discussions with the ticketing agents. Lona kuzoba umdlalo weBafana Bafana wokugcina odlalelwa ekhaya kulonyaka. iSAFA ithi ithemba ukuthi uhulumeni uzoguqula imigomo ngokuhamba kwesikhathi ukuze kuvunyelwe isibalo sabalandeli esithe xaxa enkundleni. Now we just need to get the green light also from the Department of Health to say we feel confident that we can actually host more. And I can tell you now, there's going to be more numbers. It's going to be a phased-in approach. Lo mdlalo uzobanjwa ngehora lesishagalolunye ebusuku nokuzonikeza abalandeli isikhathi esanele sokufika emakhaya. Kepha iSAFA isaxoxisana neFIFA ukuze kuguqulwe isikhathi sokuqala kwalomdlalo. Sinethemba lonto ukuba le yure ekhoyo phakathi kwensimbi ye-11 ebusuku nensimbi ye-12 ingakwazi ubanika elo xesha lokuba bakwazi ukuqhuba basuke apha eStadium baye kwindawo ezo abahlala kuzo. Kusenjalo inhlangano ezengameleli kanobhutshuzwayo eEthiopia naseMalawi seyibhalele uhulumeni wakuleli ukuze kuvunyelwe abalandeli balamazwe enkundleni. Bomabili lamazwe anqatshelwa iKepha ukusebenzisa izinkundla zawo kule midlalo yokuhlungela indebe yomhlaba njengoba zingekho ezingeni elifanele. iEthiopia izovakashelwa eGhana ngolwesine oluzayo, kuthi iMalawi yona ibhekane neCameroon ngomgqibelo. Yombili lemidlalo izodlalelwa eOrlando Stadium.